Sanibonani guys, igama uNqobile Mpusela Mazibela. Inimba angomhla ka-10 October. Guys, yey kubashubele emndenini wakoZondo. Nkosikazi-ke kaSydney bekade ekhala inyembezi ekhalela umyeni wakhe. Ambuza umyeni wakhe ukuthi ukhalelani kangaka. Washo ukuthi emsebenzini hayi bamane bawahoxe sonke amacala ekade ngithweswe wona. Wathi hawu iy'ndaba ezimnandi phela lezo. Wathi hhayi bangithulela amacala ngoba bayabona ukuthi i-reputation yasemsebenzini izocekeleka phansi, hhayi ngoba benendaba nami, bavikela isithunzi sasemsebenzini. Wathi still angisiboni izathu sokuthi ukhala. Wathi ngikhala ngoba phela ngixoshiwe nje, bamane babona ukuthi kungcono ngixoshwe kunokuthi ngicele phansi inkampani engiyisebenzelayo nokuthi-ke ngiyejele. So isigwebo sokuthi ngixoshwe emsebenzini sibukeka sincane ngoba kahle kahle kufuze ngabe ngiboshiwe ngilele ejele namhlanje. And konke lokho kwenzeka nje ngoba phela uZoleka uyena ohambe phambili wabatshela lapha emsebenzini yonke lento le engayenza. Waphatheka kabi uSydney. Washo ukuthi bengimtshelile uZoleka ukuthi angalingani involve nina, kube mina kuphela othatha i-fall. Then why amane ahambe aye emsebenzini wakhe yobatshela le ndaba? Wathi nami angazi, kusho yena kunkosikazi wakhe uSydney. Washo ukuthi mhlampe ngoba phela ngavuma ukuba umeli kaHlathi, mhlampe ukhokhe isibhongo. Wathi okay, but yabona-ke manje usedlalela iy'tsheni ey'fayo-ke manje uZoleka. Ngimtshele kahle ngathi hands off umndeni wami, yabona njengoba-ke siqala seni-attack-a nani, hhayi uze ikhothe imbenge yomile. Guys, yena kanye-ke lowo Zoleka kumele akhothe imbenge yomile bekade ehleli noLazarus bedingida indaba yekusasa labo. Shilo-ke uZoleka ukuthi ngempela I mean it, I really love you. Wena Lazarus, ngifuna nje ukuthi mina nawe hhayi impela siqhubeke ngalokhu kade sikuqala. Wasambuza-ke uLazarus ukuthi njengoba nje uthi uyangithanda ngempela uqinisile na? Ngifuna ukuba nesiqiniseko. Wathi yebo ngiqinisile, but kuzomele ngempela sithathe izinto slowly. Angifuni ukuthi senze amaphutha afanayo njengasemshadweni yethu le esidivorce kuyona. Wathi okay, mosho kanjalo it's fine, mina ngeke ngize ngikurashe. Wambuza-ke ukuthi njengoba umshado omkhulu kangaka kaThumeka, awunankinga ukuthi uhambe nami? Wathi no, angeke ngikwazi ukuhamba nawe, nami kumele ngiyodilishana noSydney. Ngifuna ukubona ubuso bakhe mase ngimtshela lezi ndaba engifuna ukumtshela zona. Wathi uSydney, nami ngifuna ukuba khona nje. Wathi wena emshadweni nje, ngiyeke ngizodila naye. Wathi cha, ngifuna ukuba khona, ngifuna ukumbuka enhlamvini zamehlo nami mase sesimxosha lapha eKhoselathe. Guys, yey besho kuthiwa impela ungaboplana ngomuntu ngoba naye uSydney lapha ekhona uyaplana ngabo. Sazi-ke ukuthi uzala nkomoni-ke makunje. Hhayi guys, akuphelile lapho. uNtombo onguZoleka bekade namhlanje kwi-appointment yakhe kadokotela. Ngathi wayenenkinga lapha kwisibeletho, wahamba wenza ama-test, manje-ke ama-results abesebuyile. Wathi kusho ukuthi ngcono agqoke abe muhle, afake-ke imvunulo yakhe, kodwa before aye emshadweni aqale khona-ke ukuyothola ama-results wakhe. Ubuzile ukuthi ngabe doctor i-cyst yini lela esibelethweni sami? What is happening, uthuleni? Wathi angazi ukuthi uzoheba happy yini kulezi ndaba engizokutshela zona noma uzodikibala, kodwa-ke engikutholile ukuthi-ke uNtombo u-pregnant. Guys, wamane wathuka uZoleka ezibona ukuthi semdala kangaka, uZola manje isingane neminyaka ewu-20. Waphinde futhi washawa nawovalo lokuthi phela yena benoHlathi sebedivosile, kusho ukuthi le ngane le angeke ibe ingane yasemshadweni, kuzoba ingane iyaveza ndlebe. Kanti okunye-ke futhi akusabile ukuthi phela uLazarus wamtshela ukuthi akanangane yena, kumakhosikazi wakhe wonke lawa amathathu awadivosa akaze athole umntwana. Kusho ukuthi kungenzeka ubhuti ukuthi mhlawumbe inzalo akanayo, manje le ngane-ke kuyoba obviously ukuthi kaHlathi. And mengakaHlathi guys, yeyi hhayi ngizosho ukuthi uThumeka unebhadi, kusho ukuthi injabulo ayimfanele ugirl, because namhlanje bekuwusuku lakhe olukhulu lomshado. Abantu bafike ngobuningi babo. Angiphathi-ke edekho ney'ngubo zokugqoka kade bey'gqokile, bekungeve kukuhle guys, bekuqhakaza. And noHlathi ubukeka engathi uyimisele-ke ngoThumeka this time around, ngendlela ambuka ngayo, ngendlela akhuluma ngayo, esho ukuthi uma wey'ngane zakhe bobabili bakhuliswa uqhawe, baphinde bakhulisa indoda enamandla ewulikamva, manje baphinde bayovalelisa ngendodakazi enhle encanyana lapho bese beshuyanga. Hhayi kubonakala nje ukuthi happy family lena, and ayizuhlukaniswa umuntu. Ngathi basheshe-ke babuze elangeni ngoba phela nakho sengathi-ke uZoleka ukhulelwe. Uma uHlathi engasatholi ukuthi leya ngane yakhe,
uthando lakhe noThumeka luzophinde lifane. Kunalokho uzobe ekhasa ngamadolo ubhuti efuna ukuthi-ke uZoleka ambuyise back ukuze bekhulise lo mntana ndawonye. Mhlawumpe uyoze asho nanokuthi ubukade ungekho wena empilweni kaQhawe ngamkhulisa ngingedwa nodadewenu. Isikhathi sokuthi this time around le ngane le ngibe khona empilweni yayo njengawe, sikhulise ndawonye ngesikhathi esifanayo. Hhayi-ke kuthi akasisangane ikhanda-ke uThumeka meke wezwa lokho kusho uHlathi ukuthi hey, lo muntu lo ngampela usenanengane ngaphandle ebesanda ukushada naye. Guys, engathi ngampela uThumeka komele ahambe ayowenza something, akhuleke mekuthi noma yini azokwazi ukuthi nje asizakale, ngoba u-girl sengathi sonke isikhathi mengathi khona okuhle okuzayo empilweni yakhe, ayi kumele izinto y'bheke phansi. Sikade sijabula nje kukhona nje o-Mr. Holy okungu-Brother Justice osemane wafika wayintshontsha inhliziyo yakhe, bese sesibona nje ukuthi u-girl she's off the market and yonke into manje sizohlangana. Kanti nalokho akuzuphela ngisho 2 months khona, like kumane nje kwaba i-relationship ewumlilo wamaphepha emane yashesha yaphela. Manje-ke sibungaza umshado ngala, siyabona ukuthi uThumeka finally useyitholile lento ekade eyikhalela for 20 years. Buka manje, Zoleka is pregnant with very possibility yokuthi ingane kaHlathi. Eish, bakithi iyadabukisa le ndaba kaThumeka. Aphela lapho-ke guys amazwela anamhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile Niphisela Mazibela. Inimba angomhla ka-10 October. Guys, yey, kubashubele emndenini wakoZondo. Nkosikazi-ke kaSydney bekade ekhala inyembezi ekhalela umyeni wakhe. Ambuza umyeni wakhe ukuthi ukhalelani kangaka, washo ukuthi emsebenzini hhayi bamane bawuhoxe sonke amacala ekade ngithweswe wona. Wathi hawu, iy'ndaba ezimnandi phela lezo. Wathi hhayi bangithulela amacala ngoba bayabona ukuthi i-reputation yasemsebenzini izocekeleka phansi, hhayi ngoba benendaba nami, bavikela isithunzi sasemsebenzini. Wathi still angisiboni izathu sokuthi ukhala. Wathi ngikhala ngoba phela ngixoshiwe nje, bamane babona ukuthi kungcono ngixoshwe kunokuthi ngicele phansi inkampani engiyisebenzela